nje ifuna mobhema nje it's right either uyafa noma uyayeka inkani abudlala nje mawubheka umphakathi onjalo wrong noma right umphakathi onjalo right ngempela bona wenza sigcine sesibalekile kodwa nje right ngoba kuvikeleka laba bangangeni ngeke basangena futhi ngoba bayazi ukuthi njengoba kushiwo ukuthi uma ngabe ubhema it's either uyayeka noma uyafa wena okhethayo and iforum lendawo akukho ke la ungathi uzontshontsha khona yashinduku induku isha kakhulu isho ngalendlela le enzima ukuthi ungashona nokushona futhi ngoba ngisho ukuthi uyakhethisa ukuthi ndoda uzimisela ngokuqhubeka nokubhema noma ukhetha ukuthi uvele ushone nina nilaba enabaleke push-ups nesikhathi ade ngabaleka khona ulungiswa khona ngabaleka khona kuxoshwa kubani edrobheni idolobha laseShepstone isikhwama semali usibeka la uhambe yele phinde usicoshela ayenziwe into ukuthatha hayi isenziwa ngoba ngisho noma ngabe ke awubhemi ke kodwa unesandla sokuthatha hayi ukwazi ukuyenza lonto kuba wayenza kuzodilwa nawe angithi kunama forum yonke indawo lonke ikhona umama nje umephethe impahla sekusidingo sokuthi abane etatazela uyibeka la nje ahamba uyigibelisa taxini aphinda kuyazoyilanda kanjalo akukhululekiwe njengoba ngisho uciselekiwe futhi kukhululekiwe ngempela basebenza ke ngoba lokho ngihamba nawe ubuka kalogodlile la ngathi ngazi ugodla inkukhu noma kwenze njani kwenzakala na usilandise ngoba siphakathi inside manje la kwenzeka inkinga la kumgqibelo bese ngicase sikuzeni kusa khona imoto eyiphole limhlophe shuthi babe emaphola wasale egigabeni laba abantu babebanjwe inkunzi ngendlela engicabanga ngayo nami nangendlela ababekhuluma ngayo shuthi batheme bekhuluma khona ababengalele basilumli batheme bekhuluma nabo bangezwana kahle nabo shuthi bazimisela ngokuthi bangena straight lapha ngemoto kanti bazobaleka laba mina ngoba ngangilele futhi ngizimbozile ngezwe ngayo sengaphansi kwayo yabo nje la ngiyakubona lapho ebusweni obune ntshaide nje awusondela kancane camera ubona nje uyabonakala impela yo la kwaqhephuka ithambo straight ithambo lami leli la ibheke phezulu kanje kufanele ngabe ngiyaya esibhedlela manje ngivinjwa ukuthi kufanele ngiqale ngiphante manje ngivele ngiphante kuzokushaya u4 ngoba manje asebenzi lesandla kwathi kulimana lesi kanti nalesi asivele kade silimene sinalento ekuthiwa phambili yabo manje ngiyinto eyinkobela ke manje ungathini ngobungozi bokuhlala emgaqweni ngoba nje phela nokufa kwakukhona kulesi simo sakwehlela uyabona ukuhlala emgaqweni kuyingozi kabawo kuyingozi kakhulu ngalohlobo lokuthi akekho umuntu engimfiselayo ukuthi makahlale khona yabo akekho futhi okufanele acabanga ukuthi kungaba into engamsiza ngaba isolution ukuthi mhlambe abaleke la ikhona ayohlala emgaqweni ngoba kuningi kakhulu angena kubona okubi akukho kuhle okungena kubona mu emgaqweni into oqala leyo akukho into enhle ngomgwaqo ayikho into enhle mushele emgaqweni ayikho isuka lento ukuthi bonke osinawane bengasifuni isibhedlela cause phela uma uphuka ithambo ngicabanga ukuthi sokumele bekulungise mhlawumbe bekukhonke ukuze limile ngendlela eright futhi ngoba liqhoshile liyoqhosha impilo yakho yonke makuthi awuhambe isibhedlela isibhedlela kahle kahle hayi ukuthi abasithanda osinawana manje kunenkinga yokuthi njengoba sinasibhema kanje esibhedlela ufike uhlale futhi manje uzogcina sohlupho ungaze wenze into ebhedayo esibhedlela ke manje la kufanele usizakale khona yabo ngoba ufuna ukuthi uthole lento yakho manje kungcono uqale uphante uye lapha uvele right wazi ukuthi uzohlala umama noma ngahlala eduze kwakho abeke ifoni yakhe lapha ngeke uzube nandaba manje mozoya uqalekile uzobuqalaza manje into yabo wenza into ebhedayo kanti manje nafuna ngabe njengomathebasela wena uqalaza manje ukuthi yini ngibami ngiyithola la yini yabona which is wrong ngono nje njengoba ngisho ngicabanga isonto ngihlale lonke manje ngithi ngiyazama nami vele kube kuzokube late manje uyabona ukuthi uzogcina ungayanga kodwa ngokweqiniso la ngempela
Ya, kodwa ngiyacabanga ukuthi kuzokwenzeka uNkulunkulu namanje uzogcina kwenzekile. Ngikwazile ukuthi ngiyofinyelela khona noma insuku sezihamba kona kubuhlungu. Yabona sebusuku akulaleki. Hey, yabona nje bathi kubani? Emgwaqeni netha nemvula. Hey. Ubuhlungu kade ngibuzwa bekunzima kakhulu. sikhona nesigameko lapha khona uyokuthi mhlambe uyobamba inkunzi noma uyaqalaqalaza wayithola ugaxela watalabheka. Sikhona ngifuna ukuqamba amanga ngizokutshela nje iqiniso. Awusilandisa ukusuka ukuhlala kwenzakalani? Shuthi kwakulesibili. Ya kunetha kodwa kangisaleki ngasemakhaya. Yeah. Nginetha nemvula ngithi ngiyavuka ngesimba abantu ke emakhaya olimayo wenze lonto engathi ngiyabheka njengoba kunetha kanje shuthi ngeke ngikwazi ukuyosebenza la ngisebenza khona. Pho ngizokwenza njani? Ake ngilule izinyawo ngizobona le ndleleni. Yazi ngenza ubulima obunjani? Cabanga la engifuna engiganga khona ila engisebenze khona. Hawu madoda yazi ngiyazi nakhona ngilime ngidlula khona ngiyabheka yazi bakhohlwa ukuvala iwindi. Hawu ngeke ngiyazazi izinto ezikhona lapha ngizoyithola into engingayidayisa ngikwazi ukuthi ngibheme ngingene kulukuthi ungaphakathi yafika la izibiliboco zingayo ngokwenza ziningi futhi lo mpemu umuntu osebenza eboxa ulokuya nomakhalibhothi oPS amabhabu lolo uchocolate lapha ngihlale phansi engabe ngithatha mhlawumbe ibhokisi ngiveke ngiphume cha ngihlale phansi ngikhethe lapha ngiyamenza kanti njengoba ngimixa mina izingane lapha lezi bezesikoleni umfula ugcwele ziyajika ziyabuya ngithi angiboni mina ngihleli ngaphakathi angiboni phela ngiyakhetha hayi ngiphatha nje iplastic yami esiqhumanyana futhi ngiyibone laptop yakhe ngiyishiye yabo namafoni lawa angawasebenzisi ngiwashiye ngiyithathile nje labo kuloko uchocolate oncane lokho chocolate into ngiyazi ukuthi hayi mengifika rank la izosheshe ihambe ngona kube sijumbane impela ngoba phela ngithatha kwikhalibhozi bengiqala ke ngiyabheka hayi nazi lezingane ezakhona plus ziyangazi kanti ngale nkathi mina ngiqala ngithi ngiyagoba sivele savela isiphoko sangibona mina ngiyitshela zingongiboni kanti ngitheme ngithi ngiyagoba zabona khona umuntu okhona la zabe sizacasha yabo zenze ngathi aziboni ngena ngaphakathi zabiza abantu ngisahleli ke mina la ngibheka amathuba ukuthi ngizophuma kanjani ngathi ngiyabona sibe baningi abanga ihlazo namahlona kanjani ngoba ekhaya ba abantu aba-right yabo abangena nkinga yashiwa phuma ndoda ngajuluka ngaba manzi ngaphakathi ijuba sami ngisasiphethe futhi akufiki ukuthi akiziphindise lezi zinto angazi mina ukuthi uyiparapha kwenzeke kanjani akufiki ukuthi akiziphindise lezi zinto ngiyabona ijampile kodwa ngisayibambile le mpahla leyo ukuthi le ngihamba nayo madoda phuma ndoda ngendlela ongene ngayo mina-ke lo bambe lo plastic wami ngiqale ngijikishele ngaphandle ngijikishele ngaphakathi yazi ngezolimo obunjani engabe ngiyishiya ngaphakathi jikishele ngaphandle plastic ngizama uphuma lami ngiphume endoda wenzani la hayi manje ngishona ngala thiwa yona kaka angishawanga alolanga shawa ngicathambe ngashawa kusula ngabo mhlambe past 10 kanje saze kwangosho shawo 1 wawuthintwa bu ngangithintwa ngingadlaliswa manje into ebacasula kakhulu yilento ukuthi ngisaphuma nayo noma sengibabona manje namangazi ukuthi kwenze kanjani la ekhaya ngizafuna ukuphuma nayo kodwa manje ngiyabona ukuthi jump engabe ngiyayithatha ngiyabo ngizama ukuyitakisha kahle ke ongcono bathi mebethi babheke babothi cha uvulile yena la kodwa bangaboni ukuthi ukwenza kanjani nalo plastic uqini angazi ukuthi ngicabanga kanjani ngempela ngishawanga kanjani ngashawa bese kwabizwa bonaka abazali ubaba ke ngikutshela nje iqiniso umuntu ungayivuni ingane ongayifuni ingane ongayivuni hlobo ngoba wathi fika yena wabethi kade ngangikukhuza washayana naye ubaba manje sengishayanga washo naye umuntu kade ngimfundisa ngezimali zami wesangiphoqa kanti ngokuqala ekhaya kahle into ephethayo ngempela serious
Kade ngimfundisa ke manje kade ngifundisa la eSan Francisco College la eMarine Hill. Yeah. Yeah, i-high school ngifundele khona nje la ngaqedela khona la. Yabo, cabanga ngihlala ngaphakathi. Khokha imali ngempela. Hey, Gcineni sengenza kanje. ubekhokha malini? Ngicanga ukuthi bekhokha la ku 13. 13,000 Yeah. ngonyaka. Ngonyaka ya. Wangishaya wathi isolution ezosiza akimfuni kwami mina lo. Ahamba ejele. Yazi ngisho ubaba ongizalayo. Washayana straight, ongizalayo ngqo. Uzalwa insizwa makunjalo. Yeah, yathi hayi amaphoyisa. Akayijele lo ngiyazi akwazi ukuthi yenze lento aphinda ekwami futhi. Hayi, akahambe ejele. Ngaboshwa ke. Akagwetshwa futhi 6 months. Yeah. Akagwetshwa 6 months. Uhlapha ejele mawungasilandisa ngempilo yakho khona wawuqala ukuboshwa. Ngasike ngiboshwe vele kodwa ngangiqala ukuboshelwa ukweba. Sengisho ukuthi like ukuphatheka khona ngaphakathi kwaba into enjani ngoba nakhona kuneyingqinamba zakhona. Yeah, kuneyingqinamba zakhona kodwa ke isimeni samanje akusafana siqaleni. Ngoba kahle inombolo le bazama ukuyivala. Yabo. Sekunokuthi manje na ukwazi ukuthi report uma kwenzekile into ekuhlungu yabo. Ithathele izinyathelo futhi lonto. Yabo noma umuntu ukuhlukumeza enze sure ukuthi ubuya nganeno. Yeah, ubuya nganeno futhi ulala uxolile wena. Ngoba noma ithatha into yakho asithape kune 20 kanje yakho. Yaka vele ayithatha yonke ihlale ngakuyena. Yeah. Uzothatha ngalozi ibikumini. Thathi ngalozi. Yabo mina ngisane khukhu kana hayi wonke vele yakuyena. Mina bengizobhema inkathi ngithanda ngizobhema kulungu ngizonika uyena. Kodwa nguphethe akukho ukuthi ngikhiphe ngishise yabo. Into enjalo. Ngoba uma uthathe yonke kanjalo ngabika awuke inkingeni ke. Nandithatha ingubo zokugqoka hayi sensiwe. Akusafana siqaleni. Ngoba nje yabo nje la Shepstone ejele straight losogojiwe. Uma ke wabonakala uphakamisa iminwe noma nihlangene niba nenkinga la. Yeah. Shepstone iyaklinwa ngapha. Iyaklinwa, ngiyakutshela iklinwa ngempela futhi. Iklinwa ngempela kuyona yonke into. Ubalo iphethe. Angazi iphethe ubani kodwa umashimane stop poison. I-solution yakhe ke yonke ke leyo. Yeah, Shepstone ngiyamagate. Slow poison wamatekisi. Hawu. Yeah, uyena ke. Hayibo. Ngempela lo. Kwenzeka kanje na ke uze athathe leso sinqumo. Kwathi ku November abafethu laba babamba inkunzi. Babamba anganoma udade wakhe noma umuntu wakubo yini inkunzi bagwaza nengane wayebelethile encane. Hey. Wasuka lapho ke. Ukuthi mase niyithathile imali nimgwazelana nimbulalelana. Okay, mbulaleni ke lo mdala. Ingane ke ibulawelana. Wathi no para fanele bekho. Zilawulwa insizwa kanti? Yeah. Bonke laba bantu bakhokhelwa uyena. Akhokhelwa yena stopwezi. Hey. Akukho ukuthi ungathi uthi njengoba ngisho nje. Akukujikela emva kwendlu. Bono driver laba nabo bavele babhekile ngaphandle kwalama security akhe. Nabo driver ngithi nabo kona abasebenzela yena. Yeah, nabo babhekile. Awuthatha into yomuntu uzozibonela. Azozibonela. I think mina amadolobha amaningi bekumele asikiphetini ePortshepstone. Yeah. Ngoba kahle ngeqiniso ilelo. Yabona nje wona la kwene kanje la iThekwini. Ngaba clean abantu bangaphefumula. Ngaphela lento engiyibonayo ke iyenzeka. Kwamaqhanga la. Hawu la. Cabanga ngehlulwa idolobha elincane kanjani ePortshepstone. Njoba ngisho. Hey, Portshepstone ngeke umfice umuntu ogqoke njengami kanje. Edolobheni yashindu ngathi ungeke uzumfice emakhaya ke manje. Kakhulu edolobheni. Kakhulu edolobheni. Akuwes. Uhamba uyicofela ifoni nje. Noma ungayibeka phansi uhambe uzophinde uyifice lapho. Ngasuke kusuka umuntu ayithathe enze short yokunika. Uyamemeza ukuthi uyabuza hayi. Ngoba uma wayithatha
Wathi uzoyifaka ephaketheni. Konakele. No bafo awukusilandisa mfowethu ukuthi uba lesikhuluma naye ukhulelephi wafunde pha amabanga aphansi wafunda pha amabanga aphakeme ubumfundo onjani unawo ubuyingane enjani izidakamizwa ziyishintshe kanjani impilo yakho ukuthi zikwenza omunye umuntu lo gcina ubaba wakhe semnikela ejele understand leyo nto leyo imali ezikhokhiwe ekhaya be-investa kuwena ukuze uzoba into engcono ezokwazi ukuthi makukhathala abazali kube wena onakekela ikhaya kodwa namhlanje sikuthola usemgaqweni ucishe wabulawa imoto nje futhi mawungasilandisa nje mfowethu i-background yakho ukukhula kwakho nanokuthi umfuka abani lo sikhuluma naye shuthi nje ngiqale egameni lami mina igama lami nguThobile ngu-innocent wakamtolo sengiwasho nje wonke akuyi-ID yazi ngakithi-ke othobile-ke kube abantu besimama unoThobi wawizwa phethe uzothi unoThobi yabona ngasekhaya kuthiwa intombazane ithiwa ubathobile bese thina sibe uthobile vele nina nihogela phela umoya wangapha ezansi kwaXhosa ngoba kwaXhosa uyayifica insizwa ukuthiwa umbali fana no-Ayanda u-Ayanda khona bamadoda khona babe u-Andile kanjalo hayi ngapha ngakithi u-Ayanda wentombazane yamthola futhi uyamthola nowesilisa no-Andile wentombazane yamthola no-Andile wesilisa uyamthola kodwa umbali enhle lapho sekuyinkinga ke umambaliza inkinga ke ubaba kuloya muzi umambaliza ngizwakala kahle ke unoThobi kodwa nako unoThobi yabona nje yonke shuthi kahle ngokuzalwa ke ngangizalule eGoli Mebesho bese bamuva ke eZola Clinic babese bamuvela eShepstone eNyandezulu indawo yakhona ngikhule ngihlala ecrash ngasuka ecrash ngayo ngena eprimary insingizi ekeduze nje nasekhaya ngafunda nje futhi ngingafeyili ngiphasa nje ngaze ngaqeda straight elentweni eprimary ngangena high school ngaphasa 6 7 8 yaqala ka9 inkinga la sengibe ngifunda la eSan Francisco College eMarani usakhona lo sister Basil uprincipal wakhona iqale lapho ke inkinga ke iqala kanjani na ngokuthi manje ngingene igwayi amaluzi ngalendlela ukuthi njengoba ngingene ngifunda u6 u7 u8 senginazo izindlela zokukwazi ukuphuma ngize la eThekwini noma ngiyipha town yabo kunokuthunyelwa ke manje na ke ogwayi kanjalo nensangu lapha empolo edozen hook yabo ngiyothenga ngagcina ke ngingene kuyona ke kodwa ke ngaqhubeka ngawuphasa lo 9 ngangena ku10 ngawuphasa nawo ngabuyela ke emuva ke ekhaya ngifike ekhaya njengoba ngisho ngithi ubaba umuntu ongavuni yena uthi wayishade na 18 wayesengiphoqelela ukuthi kumele ngisheshe ngibe nomuzi wena ngibe nezingane ngibe nomuzi wami ube nomfazi akwazi ukungivakashela endaweni la ngizoshayela khona umthetho mina yabo ngazama ke ngoba ngangena kwenye inkampani ekuthiwa Custom Crate ngasebenza khona ngafundiswa imishini yabo ngagcina sengiqhuba lo enebhayide ngaphambili ini kamera lapha amathathu uyabona kodwa lo ungenalo ngemuva ngaphambili hayi high star ngaqala kuona khona lo kamera ngiyangazi le baswayile ungasengayikho ngakhusha umshini ade ngisebenza lo onebhakede ngaphambili angajika amasondo kujike umzimba kanje angizazi izinto zokusebenza izinsiza kusebenza ulayisha isihlabathi gcina sengisebenzisa lo mshini ngaba nenhlanhla ke ukuthi ngibe nalo masentana ngabe uhola malini khona lapha kangihola u4000 ngicabanga ukuthi yayisayinkulu ngaso sikhathi ngoba into yangabo 2004 le kanti wena ungakanani wena kina 38 years mina ngo-86 ikisalakaza lezi 38 years ngo-86 ngoba ngisho ngo-86 May 26 esithanda ukuba inkululwana ngaso sikhathi umali
ngakwazi ukuthi ngihlanganise naye yena wayesebenza eDwala manager khona eDwala Component wangihlanganisela ngahlanganisa ke ngamlobola ke lo muntu yabo eyibunga ngakwebhema kodwa ke ugwanke ubhema inzanguna ngiyibhema mlobola lo muntu sayithola ngaloqala sayithola esibili sayithola esithathu kwaphoqeleka ukuthi fanele sishade ngempela sashada naye yabo sishada hayi ukane wanje wena ayikho into engenzanga empilweni hayibo sehlelwa yini ngehlelwa yini umnomzana lo inkinga enkulu kakhulu wemnomzana athi esuka ke lo muntu nginenkinga ke mina engangibhilivela kuyona ngiyabona kodwa ngiyabheda angibhilivela ekuthini uma ngabe mina ngisebenza umuntu engithandana naye akahlale ekhaya angasebenzi ngoba ngayini ngangibalekela ngangibona la ngangisebenza khona mina njengoba ngangi-operate umshini umuntu ofikayo wesifazane ulula ngale ndlela kumthola yabo ngicabanga ke nami ukuthi lento leyo ifanele ukuthi yenzeka kwakunjalo vele endulo kwangamele asebenze umuntu wesifazane nami nganginalo nkolelo thenge linye ilanga ebuye eclinic ehambisa lengane ekucela wafuna ama-China ukuthi akawusebenza esitolo esingasekhaya yabo kodwa sama-China engibuye emsebenzini ngibuye ngitshelwa lento yazi ngayala ngathi angifuni asebenze ngaphoqeka-ke manje ngiphoqwa abazali bakhe ngiphoqwa nalabo bami ukuthi lo muntu ufanele asebenze lo muntu ayikho into engingayenzi kuyena athi afanele asebenze qhubeka wasebenza-ke ngale ndlela yabo bebefuna ngayo yabo akuphelanga ngisho inyanga ezintathu waqalwa ilona iChina leli hawu lo muntu ngimkhiphelile imali ngiqedile ngayo yabo waqalwa ilona iChina leli lambhodukeza sinokuthi manje angafiki athi sizosebenza ufuna ukuthi siyo-order late ngizoya kusasa awu sawusebenza ungabuyi wena manje ubuye ngakusasa yabo ngibuye ngibaba yabona kodwa lento ubaba-ke angakhe ngenye indlela yena athi mamela-ke akufanele ngabe ngikutshele nasekuqaleni umfazi uyaqiniswa ufuna ukuthi umqinise abo wena noma angayaphi umdedele noma angayaphi ngeke kuze kwenzeke lutho ngingayibhilivi into enjalo mina ukuthi kuyenzeka hayi ngingayibhilivi aqhubeke lo muntu uthi esuka ubengena etshwaleni angithi behambile nalo ufike baphuze lo mawayini wangena etshwaleni wangena ensangweni naye uvela waba isikebhe sanombani-ke manje naye ngadinwa ngale ndlela yokuthi ngashintsha-ke ngave ngasuka esekhaya ngithi ekhaya bemvikela wangifuna uvele ngimnqume mina ekhaya bayamvikela yikubo bayamvikela okay alright into engizoyenza la angivele ngihambe ngemsebenzini ngingasabuyi ngihamba ngemsebenzini ngabuyela kwenye indawo ekuthiwa Emkholombe khona ngala ngasekhaya kodwa ike emabhek yona ngahlala nomunye umfowethu laphana ekuthiwa Umthandeni ngahlala naye ibane ingidla-ke lento ingidla-ke bafo ngimtshela ukuthi nginenkinga ekanje bafo kanje hayi mamela wena kunento ongathi uma uyishayile ushaye uvele ukhohlwe ngithi yini athi hayi omunye ugwayi 35 rand 35 rand nginike ngizokuthengela ngibuye ngikwenzele uzobona nawe uzovele ulale ngeke uphinde futhi ucabange indaba yalona kani ngiyangimosha ngimnike le mali hamba uyithenga lento abuye ashuka insangu ayivuvuzele athi bhema ngishaya ngizwe manje lento ukuthi yazi ngishaya lento ngizizwa ngizela kusindi ikhanda ngokukhulu shesha ngithi hayi phinde ulande enye ayilande yazi ngaleso sikhathi ngathi ngimane ngiyithenga kanjalo kungena uroster akangitshelanga yena ukuthi kunezingqinamba ezokuthi plus ngaleso sikhathi uzoqaphela kahle engakubi khona amapharisha emgaqweni abantu ababesahlala emgaqweni kwakuyilaba futhi babhema ama-clue Thoma Ferrari engakubi khona yabo ngamina ku-blank hayi ke qhubeka kubhenye akuphelanga ngithi amasonto amathathu sengiyezwa yibo mengisebenza manje emsebenzini bengi-strong ngoba bengingamfundi ulala emsebenzini makusetshenzwa kuyasetshenzwa ulele noma ngithi ngiyojika ngalo ngomshini ngiyakuficwa ukwekhoneni
uhleli abantu basebenza ngane ngiyasusa ngokukhulu ukushesha ufike kwajiwalala mina ayibo yazi ngilala emshinini ayibo yenziwa yini lento ngiyazibuza yenziwa yini lento ngiyasaba futhi ukuthi ngixoxe kwenziwa yini lento njalo asike siqaphela isikhathi mase kuya 11 nje hayi zwi noma ngabe umshini uyahamba zwi hayibo ngixoxa-ke ntambama-ke hey bafo kwenzeka kanje manje yazi manje sengivele nginale kanje yazova wahleka wathi hayi urosta ngithini leyo wathi hayi sokudingakala leya mpahla phela manje njengoba wena uyibhema ntambama kuphela iyafuna nasemini ukuthi uphinde uyibheme ujova awu na wathi ya urosta-ke funa-ke wena wenze njena-ke mayimuye emsebenzini uyiphathe ukuze uyishaye ngeke uzulala uzobona ngiyiphathe ngempela ndithi meziyako-10 yishaye hhayi kungafiki ubuthongo kusebenze nje kahle njengenjwayelo yabo kube right wangenisisa urosta wangenisisa ngithe ngiyezwa ngithi manje njengoba sengiyiphatha kanti imali ngiba nayo angisasaphothi izingane zami phela manje ngize ngihlala naye angisasaphothi izingane zami imali ngihola straight iza kumina straight ayikho engiyithumele ekhaya ngenzi lutho nje kufana nabantu abangekho ngiyidla naye phela ngathi ngiyezwa ngibizwa ibhosi ithi kwenzekeni wena ngabe sekhona idrug olusebenzisayo noma kwenzakalani kahle kahle esikhulumeni sokuthi ngivele ngikhuluma iqiniso aveka qamba amanga angiholela ekuthenini ngigcine ngixoshiwe wayelapho hey ngoba shuthi wayengibona yena ukuthi no lo muntu akusayena lo waya there is something ngabe ngixoshwa emsebenzini yekiswa nje straight wabe ngixosha naye la ngihlala khona naye ethi ngihlala naye ngixosha-ke naye phoqeleka-ke manje angiphindile back ekhaya sengiphindile ekhaya manje angisenalutho sengiphema le drug kodwa-ke ekhaya ukwazi sengiphema le drug leli bengifika ekhaya njengoba bengazi-ke bona kulula futhi ukuthi ngiyithole imali ayikho-ke inkinga-ke yabo chaza isitoro sami kwenzekanje bona bajabulele ukuthi sengikhona yabo abazi ukuthi senginale nkinga usukhona nenkinga abazi bona bazi ukuthi isikhwama sakhe umuntu mesibeke la ngikhona mina akekho umuntu ongasithinta bazosifica sesikhona manje mina sengishintshile abazi-ke bona yabo kani banalobukhelesi nami enginabo ungapheli noma sengiyiphara ngazi ukuthi yenziwa yini akupheli baqale-ke manje uthola ukuthi manje mebeshile lo sikhwama ngizofike ngiyicele banginike ngiphinde ngilinde ukuthi balahle yayibona nje lona balahle ngiyicuye lo mali engiyicuyayo hambe ngiyobhema kanjalo ikungaki namandla-ke noma ungayifihla isikhathi esingakanani ngeke ingakuvezi ngoba uzothi uyaya la fica ukubekwa khona isikhwama ngelinye ilanga usifice singekho uzobe sisowenza kanjani ayikho enye indlela sifanele ulibheke enye into sebeyaqala bayabona engathi khona igundane manje la ya kanjalo agcina sekubona-ke ukuthi uyabhema baba-ke nje bade ngisho-ke mina baba hayi akasikope esimanga hayi akavunani ekhaya sibathathu mina ngimdala kuze usisi wami unebhizinisi eShepstone uneLondon kade nje ngikhuluma nabo ngingabona imali la engitshela uthengele enye imoto entsha izwa ulama mina intwana yami eyokugcina ekhaya ila eThekwini ayifuna ukungitshela ukuthi isebenzaphi ngesimo ngisona uyayibona nti kushunga kanjani funa manje ngiyambafo ngilimele kanjena ngikwazi ukuya esibhedlela angikwazi ngoba yini uyazi naye ukuthi uma engambona uma uholethe sekuphelile sohambile meke ukhuluma nefoni ebeka phansi hayi sigcina sesingasaya sobabili hayi nami ngiyibonanga akafuni ukuthi ngihlangane nabantu asebenza nabo noma ngize ngimazi usebenza ngoba uyazi uma ngimazi usebenza likhona ilanga ngiyovele athi angibona sengisithithithi khona
akangitshela ukungitshela ukuhlubuke lokho ukuhlubu mfethu so yabona nje impilo ye-drug angiyifiseli umuntu akufuthi ke ngempela ongaliqala manje angabe ukwayena kwayikhanda lakhe alisebenzisa njengoba ngisho ngithi mina ngaqala kungakubonakali ukuthi khona into abethiwa maphara kwenzeka kanje yabo ugcina so endapha kanje manje sekusimple akekho umuntu ongaboni ngisho ingane encane iyabona iyabona ngoba ngisho noma ngabe uthi ubuzithanda kanjani kodwa ugcina so ushanga uqinzile izinyawo ageji angazi kwenzeka kanjani angazi ngempela kwenzeka kanjani ushanga uqinzile izinyawo so ushanga sathi izimnyama kanje engathi ugumba amangcwaba sekuyabo into ukuthi yabona into ngathi mhlawumbe nosatanist khona kuyona angazi ukuthi ngachaza kanjani lento kade uyibalekela ungayenza ilevel uyenze lezi right at uzenza ilezi vele ubone zi wrong wena ubone lezi wrong zi right ngoba phela ngoba kusikhoma sikabafo engisalwa naye kufanele ngimbuyisele kodwa manje ngeke azabuyiselela ngoba ngizocabanga ukuthi mhlawumbe khona 400 lapha yabona-ke lapho engizobhema nalo 400 angeke uzobhema isonto lonke uzovele ubheme namhlanje vele uphele namhlanje sazi unesinye i-stress man lento le akekho ngempela umuntu ofanele angene kuyona lento kahle nje angazi ngenzeka kanje ngitholakala isolution yokuthi uqedwe laba abayidayisayo ngoba kungaba ngcono singithiwa njalo laba abayidayisayo beyibona-ke ke manje na yabo ababoshwa beshawe njengamaphara khulunywa ukuthi ayisekho indlela yokuthi iyona mayizila ngoba ungayiyeka uthanda ungathanda ingekho uzoyithengaphi usuke la futhi egoli yothenga yona kancama ngeke manje kunabantu nje abanama-Mercedes abahlala emzini enama-swimming pool abafundisa iy'ngane ey'koleni zo-100,000 abadayisale ubona ukuthi kungaba lula ukuthi lowo muntu vele kusekuseni nje amukele ukuthi hhayi angamukela uma ngaba kumphakathi uhlangene uthi umuntu odayisa njengase-Esporshepsini ekathiwa la umuntu odayisa i-drug asemdingi uma safuna udayisa i-drug akathathe imithwalo yakhe ahambe ohlala la azodayisa khona i-drug ngoba la umuntu odayisa i-drug nolibhemayo into nje simkhethisa zona zimbili ukuthi uyayeka noma uyashona phela ayikhenye kwenze kanjani-ke ngoba yagcina seyingasekho nje inhlobo ingasadayisa ngoba phela bayabona abantu bangena okuqala nani elinye iphara luhlange osho ukuthi usadayisa bayahlasela manje yagcina seyingasadayisi nje kuyilokhali sekufanele manje unqamule ngezinyawo ushone kogama lakhe futhi uyithole khona kwi-distance kusuka enyandezulu yegama lakhe yabo kodwa nje inyandezulu street kuyilokhali ayikho bayiqeda kanjalo-ke zikhona nezinye igameko washawa kuzo uyontshontshwa uyawushaya unyawo hhayi ngashawa lapha kamakhelwane nje ngoba kuphelile wagcina cha wathintwa kahle hhayi ngashawa ngaphanselwa ngejele ngaphezulu nalo lolo jele lazongishaya 6 months futhi wavele wakhwitha uyongena nje emsini hhayi ngabe ngayeka into engiyenzayo ngifuna ukuqamba into engiyenzayo ile nto ukuthi mhlawumbe kuyisikhwama ngingakuniki isithathe yabo uyifoni mhlawumbe uyishiye uyasukuma mhlawumbe uyochama lapha sengiyithathile nje kanjalo hhayi lokho yongena lapha hhayi akazi khona bakushayela ukuthi sekuduka ifoni abade kukhona wena ngigcine akuyishwa kodwa kubonakale kona ukuthi fanele uyena kodwa-ke manje unyazi ngoba phela moyiphara uhleli unyazi vele uhleli unyazi vele uyithi ishona le bese icishiwe kudala nayo into vele iqeda amandla bese iyabekwa-ke ngendlela yabo mhlawumbe futhi ngingayibeki kumina ngiyibeke mama le kuye ngihlaleke ngenze ukuthi uma ngabe unyakazisa hhayi vele awutholi lutho yiphi i-advice ongayinika nje umfana noma ibhungu elisafuna ukuganwa
Ya ephungweni elifuna ukuganwa ngathi alingake lilinge lididekele ngala. Ngoba uma ngabe ubhema idrug njengami ayikho into eyaphambili konke kuhlehlela emuva konke. Ngisho ngabe kuthiwa usuphambi phezulu kanjani ubuyela down ngalendlela ukuthi ugcine sowulingana nomhlabathi. Ugcine sowungasinto futhi ngeke uzube into yalutho ngoba ayikho iplan. Imali moyithola uthenga idrug kuphela kunzima ngisho ukuthi uyithole uyothenga igwinya ezodliwa wena ulambile uncamelani ukuthi udle emgqomeni thatha imali uyothenga idrug iyona impilo ke leyo. So nje umuntu idrug ngiyafanele usebenzise. Yeah, ngiyakuzwa lokho. Sengibuza ngakwezothando nangakwezokugada umuzi ukuze umuzi mhlawumbe ugcina ungabhedleki. Yipi advice ongayinika insizwa efuna ukugana? Yabona ke insizwa efuna ukugana ngingayihlebela leya plan engayihlebela baba mina ngangayikholwa kodwa ngiyitshela iqinisile. Umuntu wesifazane udinga ukuthi umqinise. Umuntu wesifazane ufuna ukuthi umqinise ngokwesizulu. Angazi uma understand anything. Uyakuvuma ukuthi ahambe ayosebenza? Ngangakuvumi mina kodwa ke uma ngabe uzomqinisa usengahamba usebenza ngoba vele akekho umuntu uzodlalela endaweni yakho. Kube yakwazi ukuvalela ngokuthi ufuna ibe njani wena. Yabo? Akekho uzocabanga futhi nokuthi amsixoxaxoxise. Hayi, uzoba nehloniphekile. Uthe ngesikhathi senixabene nomuntu wakho wesimame wavelwa ngabe usazondla ingane. Yebo ngabaleka straight ngathumela ishikhaya nikhaya bengikwazi ukuthi ngibaphosele lona. Ukuxabana kamama nobaba kungaba namthelela muni einganeni ngoba uma ingane seyizolamba uvulele enye imbobo ukuthi ingane nazo ingene ezidakamizweni zibe lula ulula umuntu olambile. Qinisile lapho qinisile. Ungathini advice yakho ebantwini abangondla ingane zabo babexabene nomama? Yeah, ngingathi lonto fanele bayiyeke ngoba oyiboni ngalesikhathi usayenza wena ukuthi inobungozi. Lonto le inobungozi obukhulu kakhulu kwayizona izingane zigcina sezingasakuthandi kwa wena. Uma nomama wazo uyazitshela ukuthi yabona nilambe kanjena nje nange umuntu. So ngathi uma ngabe uxabana noma wazo izingane ungahlanganisi. Ungazihlanganisi izingane njengoba kwezakho qhubeka wena uzithande ngendlela uzithanda ngayo uyeke yena xabane naye kuphela ingane zakho wenze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi zi-right. Zi-right nje ayikho into ezikhala ngayo okungcono sokube izona ezikuvikela ukuthi hayi ubaba u-right nje uyakwazi usenzele ukuthi nokuthi rather than ukuthi ungazenzeli lutho wenze lento mina engayenzayo. Wrong kakhulu 100%. Ungathini einganeni zakho? Einganeni zami kwaye manje ngase ngizibona ngingacabanga enye iqede ngonyaka ophelile uthi. Ngingaxolisa ngazi ngathini. Awukhulume nazo njengamanje la. Yo, ngathi izingane zami ngiyazi kodwa ke ngisaphila ngisayimini ukuthi bengithanda kanjani. Manje ngangena kulesimo enisaziyo eningasifuni nani. Nayindembi eningasifuni nani. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kuzohambe kulunge nginikhombisa uthando lolo ngangelinika lona vele. Uma ucabanga yini okumele yenziwe ngabazali ukuvikela izingane zabo ekuthenini zingabi izisulu zezidakamizwa? Yabona kahle yabona nje uma ngabe ungasupport zingangena kanjalo kodwa kahle ungena edrugini kuba carelessness wakho wena yourself. Yabona lona kuba kuba wena straight kuba wena ovumela lonto uba umzali angazama ngayo yonke indlela kodwa uma ngabe wena uweak uzongena. Khona isimo la othola ukuthi ubaba noma umama noma umalume ekhaya uyabhema. Ingane inokubona ubaba ebhema noma umalume noma umama. Ithi uma iya esikoleni ifica abangani abarong ababhemayo. Uma bethi awuzwe la
kusheshe kube lula ukuthi izwe ifune ilingeke ngoba into ekuyibone yenzeke ekhaya izophinde futhi izinqami iyozifica ekhaya sebengasekho kabangani yabona umbuzo uthi yini okumele ungathini kumuntu obhema phambi kwengane ungathini kumuntu othuma ingane ugwaye store ngingathi nje umuntu uyabona lo oyithumayo uyayifundisa obhema phambi kwayo kufana nokuthi naye uyayifundisa vele ubhemela phambi kwengane akufunakali ukulahla ogwayi la bazotholakala khona noma kanjani akufunakala engathi ngabafaka entweni okungcono ulama mhlawumbe uthulele iplastic thizeni ulahle hayi ukuthi kube khona inqama elandelanayo ngoba iyona lonto igcina nami nje ugwayi ngaze ngangena ngalo ndlela leyo yabo izinqama uthatha bakushiya inqama ezinde ezingaka nje yibona uyasithatha lesinqama uyasibhema ngakusasa nasi senye yabo kanti into ugwayi uma usangena kuyona angifuni ukuqambela amanga inendlela yakhona elula ukuthi ngena uze ufike kuleya ndawo once kwafika kuleya ndawo ukuthi soyawuhalela nawo uyashabalala angazi kwenzeka kanjani kwenzeka kanjalo kodwa once kwafika kuleya ndawo ukuthi ish ugwayi aqala ushabalala ngoba ngisho nomngane mekufaka uyakufaka akuthengele hayi kulula meke waqala kuba wena uthi mfethu wawuzama ugwayi phela uyajikela ukwenza ubona uphinyiswa yimina kanoni uzamanini yabona ekuyinto embi shuthi nje ubhema nje ingane ikubona ku-wrong ukuyithumela ku-wrong kakhulu-ke lokho uyithuma uthi yothenga ugwayi hayi ku-wrong kakhulu-ke lokho ngoba manje njengoba uyithuma wena inika imali uyayithuma uyinika ipermission ukuthi ikwazi ukuyozithengela noma seyiyodwa-ke ngiyazazi phela udayisayo ukuthi izizela yona noma yabo ivele ijwayele izothenga kanti seyizozithengela yona seyiyasimosha so nje uyithuma ingane nokubhema phambi kwayo ku-wrong ngoba ngisho ubhema eduze komuntu omdala-ke engathi ubhema umuntu ehleli la engawubhema ugwayi naye kuyam-affecta lokho ubhema nje kwistory musondela eduze komunye umuntu ongawusebenzisi ugwayi kukancane ukuthi kuphele 3 days or 4 days engekho umuntu ofile noma ushonile emaphareni hayi usuku nosuku lapha emaskani usuku nosuku bafu usuku nosuku kuya ekuthini kini ma kwenzeka lokho phambi kwamehleni yabona ngendlela kwenzeka ngayo sekwazi kwajwayeleka yabona ukujwayeleka intembi sekwazi kwajwayeleka ngifika nami ngibane ngibika ngithi hayibo lana hayi sukela umsombuluko kushaya umunye umsombuluko manje sekwazi kwajwayeleka so uyakwazi na ukubona ukuthi ayi lo uyahamba lo hayi uyahamba waningi into ebashonisa kakhulu uthola ukuthi bayagula kanti asizwani kahle naleyo eklinikhi kodwa ulimela uyibo kodwa-ke manje yile nto ade ngiyisho eba inkinga ukuthi uyabhema manje le nto ngendlela ezisilima ngayo ifuna ukuthi uma ngaba uzoya endaweni thizeni uyisebenzise ukuze ungafiki laphaya uvele yabo bhama ukuthi manje ukanje futhi ugcina ubeka lento phambili kunempilo yakhe indlela enamandla yona yonke into yona ibeka phambili ngisho umphefumulo ubeka ngemuva ubeka yona qala phambili ngoba ukuba kunjalo ngabe ukwazi ukuthi uriske ngokuthi uyontshontsha la wazi khona na ukuthi ugade ufuna ungabona ungashaya ubulawo kodwa uyarayisa ngithi shona khona ushona khona uzwe kuthiwa kade kushaya ubani laphana washona uqaleke nawe ushone khona ngoba yini uyibeke phambili wakhohlwa yona yonke into njengokushona kumina yabo manje uyibeka phambili ukuthi fake ngiqale ngibheme ukuze ngisibhedlela ngibe ngiphukile straight endakho umuntu ongahlala ephukile yabona ngathi ukuphuka into ebuhlungu ngendlela esimanga kumanje kubuhlungu ngendlela esimanga kodwa ngikwazi ukuthi ngisibambe kanje lesandla ngisimikise la ngithathe emgqomeni ngifaka amathini ngifake ngithwala ikhalibhothi ngisibambe kanje lesandla
kuze kuhlangane lo mali ngikwazi ukuyothenga lonto ngoba futhi uma ngabe ngingasathengi ngizothi ngiyahlala lapha ngiqhuma isitini yabo manje impilo nje ibuhlungu kakhulu le yalabona hayi inzima hayi kunzima ngempela makusho inzima manje mayicabanga kusukela ngesonto ngithi ngiyazama 10 rand kuya lapha eKingedwathi kodwa ngiqinisile ukuthi fana ngiqale ngithenge lento vele ngasahlangana-ke manje manje ngiyithole futhi ngiyithola yanele lento phinde ngiyithole futhi ngiyitholayo iyanele lento yafana kodwa nena ngisho ngathi umuntu ukunika imali thatha imali uyoyibhemela cha ayibona nje ngifuna ukuqambela manga uma ngabe ingekho le yokubhema ngeke ungayibhemi ngisho kuthiwa mhlambe kuthiwa yenzani ngeke ungayibhemi nganikeza umuzi la imali ngathi nawu 200 okubhema nawu 200 othi ugibele ekhaya hayi ke lo-ke hayi uyaganga-ke njalo uyikhipha uthi ne bhema weze angithi unenkinga yomlenze weze wabhanqamuka umlenze wabhema weze waphuka umlenze izinga lokubhema wanyusela wabhema hayi yena shithi wahlala kamesheni hayi yabona uma ungabe kwenzeke kanjalo akufunakala ukuthi uhlale la uthenga khona impilo onekuthi usaba nokuhlala usaba ukuhlala ngoba manje uzoyidla imali yabo ifuna ukuthi okay right ngiyazazi okay ngibhema u30 yabo mhlawumbe emva kwa 5 hours iphinde ngibhema u30 okay ngithenga u30 ababili cela ungiphe u30 ababili qede ngingasahlala thathe labo 30 ya iyona ndlela-ke leyo kuphela ngoba uma uzowuthenga uzowushaya ube mnandi uphinde uthi hayi angishaya nalo wesibili waw iqedileke imali nya finish yakhumbula kulikanisa ekuqaleni ngithi noma uthola u400 ukudla kuphela inyanga usuku yeah ilonto-ke yenza lonto kuhlala-ke kanje kamesheni yabo ufuna ukubonakala nawe futhi ukuthi hayi uyaphela kanti yini into eniqhushelana yona ngokubhema engathi manje into enhle engathi into enhle kumbheka lento ngisho uma ungabe ufuna nje mhlambe nje nayi into yabona mina ngisala eThekwini ngoba ngagibela straight ngaba nemali okay right la ngithenga isikefu la ngiyogibela la ngathenga shwi ngahamba ngoba kake ngifike ngangizoyidla futhi umuntu uma efuna ukukhanda i-rehab kumele vele uyikhanda khona ePortshepstone hayi-ke lapho-ke ungabe kodwa manje futhi ngoba amaphara kasatholakali angithi uzowathatha la ngebhasi noma ngetekisi umuntu ahambe ongena i-rehab uma ephuma ngaphandle ngeke baphume ngeke baphume sibabona ngeke baphume hayi ngiyayithatha-ke lento kanti sifuna ukukhanda i-rehab kodwa manje ngeke ngoba kumele siyoyikhanda khona ePortshepstone kuyacaca ngoba angeke azaphume ngempela uzoqala sizwele yena igama zenzakanayo apho sibonele yena ngeke azaphume siphambana obuwa ngeke futhi noma ngathi yaphuma uzoyithengaphi uzoyithengaphi uzoyibhema kanjani ayikakobi khona-ke le esengifike ngayificala nami le yokujova le ePortshepstone yahamba nje ngazange zibe khona futhi yayisaba khona-ke manje ngoba vele kwalawo makhepsule nawo atholakali hayi ngeke isaba khona yonke into eqala ey'koleni yini kumele yenze uhulumeni nothisha ukugwema ngoba uthi ugwayi wawuqala esikoleni kwa-grade 11 yonke into iqala khona that is why sasifuna ngifuna ukuhambela iy'kole iqala khona ngempela yini kumele yenziwe mfethu ukuze siyigweme leyo nto ngathi uqine wesandla kuphela mfethu kanjani at security kwenzeke sure ukuthi ugwayi kufanele uzwakale unuka lesikoleni kwenzeke sure ukuthi labo bantu ababanjiwe bathola ipunishment ngendlela yabo ngoba manje ngendlela ekulula ngesikoleni ugcina udayisa khona ngezwa ngithi mina ngiphuma lapha ngizothenga cabanga amaroma lawo yabo and futhi kunama-security agadile ahamba ngethuthuthu suka ngala monastery asuka ele kodwa ngangikwazi ukuphuma ngibuye nawo ugwayi naye insanga yabo
bazogcina ngokusho ukuthi nginokwensango la khona sebhema yabo kanti kuba bethatha serious ngabe ngagcina nami sengingasayi beyisukumele ndaba ukuthi sekuzwakala insango ya bayisukumele ngabe ngagcina sengingasayi nami ngizosaba phela ukuthi bese bengibamba la ekhaya ngizothini ikhokhe imali engaka ngizosaba gcina ngingasaya nami iyaphela kakhulu manje bezothi akunokwensango la khona sebejhethe bahlaliphile uyadlala mawusho njalo phelile-ke nangakusasa basasho loso story hayi inkinga lesibhekene nayo lingathini lokho lokugcina ebantwini lami nje lokugcina ebantwini ngathi ngiyacela ongakungeni edrakeni angangikheni angabi sangikhena njengoba kuthiwa-ke isizulu indlela ibuzwa kwabaphambili ibuzwa kwabaphambili ngempela mina sengigamanxa ngagamanxa uphambili ngifisa ukuphuma ngendlela eyisimanga ngoba 1 iminyaka yami ihambile 2 bazogcina beshonile laba bazali bami ngizoba yini ngoba ngeke ngizibuyele ekhaya nginje akekho umuntu ongijabulelayo bayakhuluma nami efonini usaphila right liyanto abangeke ukukubuza lo uthi usashaya yini usabhema yabo mina ngithemba ubaba sewa retire emsebenzini uma naye metro wa retire naye yabo uphuma emndenini ofudumele ubuke ngendlela ngisilima ngayo kodwa kuthi yini lezi ngane ezikhule kahle kube izona eziphelele emgaqweni yabona mawukhule kahle amazinga emali abalula labantu abafuna ukusebenza ngayo kubalula uba wena uqhamuka nemali kube lula ke manje ukuthi yena akugoqele ukuthi wenze noma yini yabo yena ushawa imali angithi wena unayo phela manje ngoba uma ngabe ukhule kahle angifuna ukuqambela amanga awubulova njengabanye ulova wena uba naliyanda Twitter nona ya uba nalo sigoqela yada nona yenza ukuthi nokuthi bazokuqoqa ngempela wena ngoba uyazi hayi phela imali onandaba la kubalula ube lula kanjalo ungathenga abazali abanikeza izingane imali eningi ngoba izona manje igcina target yalabantu ungathini kubona yini kumele benze yabona nje kufanele banciphise hayi bangamniki umuntu kodwa abangamnikeli ukuthi akubuyele kuyi-lunch box manje ungcono umuntu angabi nemali angayazi uzoyenzani angabi nemali angayazi ukuthi uzoyenzani ngoba ngeke ngithi nginemali ukuthenga isinko ngithi ngingabhemi nginganento engawungeni-ke ungeni ngithi hayi angisithenga isinko ngithenga ugwayi ngeke ngizothenga isinko yabo manje uma unemali ongayazi uzoyenzani izona zonke lezi zinto ezigcina sezikufaka ebishini yaziqinisile ukuthi labantu ngathi qinisile ngempela lapha ninabe ndlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi uyakhalela iluthi igula lakajama lichithekile hawu nina bakambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu hawu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo phansi madoda engcobo madoda uZulu liyaduma liyazongoma ngibingelela bomnaka namamfombatane le eSwatini ngibingelela bonke ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelele sevalelisa uprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mama uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele ihow I ended up in drugs okuhlelo noma okuyingozi engaphansi kwesitebele iMp TV1 nasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ngicabanga ukuthi namhlanje siphethe inkosi malanga episode lapho izidakamizwa zakhipha umuntu emsebenzini zakhipha umkhwenyana emzini wakhe zayomenza umfana omncane ohlala emgaqweni so ezinye zezifundo lezi engiye ngithande uma sizozethula la kwiMP TV1 ukuthi wonke umuntu umelazi ukuthi ukuyirisk yokungena ewungeni futhi unga
inamandla okuthatha into enkulu ilahlaze phansi enye insizwa yangibekela ngomlungu akaRhino yathi lo mlungu lo ngingamhambisa ngophaca ababhoboke ithendeni ngehunga indlela enamandla ngayo ngakho bafethu uhlelo lumalunga nangqono nokuzama ukuqashisa abantu uma ngosilisa ungena ezidakamizweni definitely sure zizokuxabanisa nabantu osondelene nabo ngoba zinesikhwele ziyathanda ukuthi zikususe la ozosizakala khona ngoba mazixabanisa nabazali bakho zixabanisa nabantu okumele bekusize zixabanisa nodadewenu untshontshe emphakathini ugcina uhujwe emphakathini uxoshwa uhambe uyohlala lapho khona ozoba inyamazane la ungekho khona umuntu ozoba nendaba nawe ngakho ke bafowethu siyacela nje siphule imini ngiphule izandla bafowethu siyacela nigadi ingane zenu siyacela bafowethu nigadi idakamizwa kunomuntu lawe kwa comment wathi ngicela Prophet usiyeke ngendaba yokuthi belokhu uthi abasimotivate abasiyale bafowethu akudlalwa lana bafowethu sikhuluma ngeimpilo zabantu zangempela as-act lento esikhuluma la nako ngiphukile akuyeke esibhedlela ngoba sithi uphukile asikhulumi ifilimu akuwona manje uphukile lo muntu lo isandla usigodlile bathi ngizomnika imali kuzoba kuyena ukuthi uyayibhema noma wenzani ngizomnika imali ukuthi abheme futhi ahambe esibhedlela ngakho ke bafowethu asifuni kuze kufike kuleso sigaba empilweni yakho asifuni kuze kufike kuleso sigaba usuhanjelwa ingane yohlala emgaqweni akudlala ukuthi uinvest enganeni uyifundisa kungenzeka ukuthi njengoba ubuka lo mbukiso yalo uhleli lapho kwi-comfort zone uyayibona ingane zakho yonke into ilawo i-right njengamanje ukhipha imali zakho uya-invest ekuthenini ingane zibe right impilo yazo kusasa but kusasa uzoyithola umuntu osekhala njengalomzali walomuntu esihleli naye njengala kanti lento esiyikhulumayo ibalekile ekuthenini nigade khona nanomanana ke manje if ufuna ukuthi kube nendlela esizokhuluma ngayo nezingane zakho isikhona into enjengaleyo ungakwazi ukuthi usifonele sifike sikhulume nengane yakho noma mhlawumbe sikhuluma nayo over the phone zonke lezo zinto lezo sizama ukwenzani ukunqanda ukubhebhetheka kwezidakamizwa ngakho ke bafuthu mawuqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ukucindezela kwakho ibell kuzokubeka amathuba enamahla ukuthi makukhona isiqephu engisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi uzobusuyithela izoqenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese kusitholela isiqephu sangalolu suku siyacela abantu bejoin ne-membership ukuze kuzokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sihambele izikole sikwazi nokuthi sikhanda ama-rap bafowethu ngizokwenza i-episode lapho kuzobe kuyimini okhuluma ngqo ngifundisa ngokuthi ungayijoyina kanjani ukuze wonke umuntu ezokwazi ukuthi ajoyine i-membership because abanye bafisa ukujoyina i-membership but bakhala ukuthi kunzima abakhona ukuyijoyina abanye basabela ama-banking details wabo kanti ngoba nje ngikhuluma akekho umuntu okwazi ukubona ama-banking details wakho iwena kuphela lento i-professional ngendlela yokuthi kwanami ngi-own i-platform kodwa angikwazi ukubona umuntu oyimember ngikwazi ukubona ama details wakhe so abantu bengasabeli ke ama details wabo abajoin i-membership uze sizokwazi ukuthi sibambisane ekuthenini senze isizwe sethu sibe right ngakho ke mina sengcenga